Hallelujah. Singayishayela inkosi yethu izandla. Kula ulahata saile zatapaila. Lebo shalia hasuya. Kudabaya uliaskedeya ziteya. Shalia hatesaya zitapaila. Mande ikataya seketeya. Silia hasuya mantapaile. Zela ula atasaya. Zeteya lateya. Shandusa ulihatoya. Mande kule ala eketeya. Ula ekatuya elakata. Ela zata zatapona ukateya. Ule yateya eketeya. Shandia. Ula. Sisamile kanjalo. Ngizokwamukela ubishopi ezesethulela izwi lenkosi. Kodwa ngaphambi kokuba ngimdedele ubishopi, ngithanda ukubonga kakhulu kuminister ukuthi asenzele umkhosi omuhle kangaka. Kungaba iphutha ukuthi ashumayele bese thina abomndeni kungekhotho esilushoyo ngaye. Hayi ngoba sishumayela kodwa sidedele isibusiso sokuthi minister, you are a blessing. You are a blessing to the family. Kula kudapaya alaya uminister mangisindiswa wayekadena 5 years mangisindiswa uminister ngihamba naye kuma night prayer. Masifika kuma night prayer every Friday. Ena 5 years elandela emva kwethu singomama. Masikhuleka ngeilimi sithi ula ekhathaya. Naye athi sinonoya. Alibelethi seneneya akhathaya. Ngibuke ngithi uNkulunkulu lomntwana abe ku 10 years alibelethi setetoya. Ati kula sketeya, ati kula bateya. Ngibone primary, ngizwe bathu yashumayela. Wafike high school, ngizwe bathu yashumayela. Waqala uminister yakhuphula ngithi makuthenga ibhantshi, ngimthengele elifana nelami. Kanti ngizenzela ubusa abazalwane. Asisweli lutho ekhaya. Namhlanje ngidlala engithanda khona. Namhlanje siqoka la esithanda khona. Ngenxa yalomntwana sengizoyideda indawo la asebenza khona. Kwathiwa akusavunyelwa amafoni. Ngathi hayi bamthathela ifoni bonke emsebenzini. Sekuthathwa amafoni ayavalelwa. Ngabe ngithi ayikhona into engizoyipheka egameni likaJesu. Kwathi ngimkhumbulile ngoba ubuya bengumngani futhi njalo. Ngathi mangimkhumbulile ngafonela iboss yakhe, ilady boss yakhe ngoba ibuye ilady boss yakhe iyistudent sethu eBible school. Ngamfonela ngathi woman of God bengicela ukukhuluma no minister no Memzulu. Wathi yena hayi amafoni wabo aseyathathwa. Ngathi hayi inkinga ukuthi la ekhaya sinenkinga asina ugesi. Manje kufanele athenge ugesi nge-app efonini yakhe. Uthi wathi makahleli wabona ilady boss ithi membe ngicela uzeceleni uma uyafona uthe ekhaya kunagesi. Wethuka uminister ngoba uyazi ukuthi ugesi ukhona ekhaya. Bahamba bayovula e-store room bamnikeza ifoni yakhe. Wathi makayivula wathi manje yini? Ngahleka haleluya. Ngathi bese ngikukhumbulile kanti ifika imali yophela bazompromote emsebenzini asebenze ku finance ahlale nefoni yakhe ukuzizizwe zonke kuleshamaya. Ake ngidedele ubishop Thwala egameni likaJesu. Ngazi singashayini isandla sihlanganise ubaba wakhe enkosini egameni likaYesu. Becela ubishopi sishaye izandla bazalwane. Ubaba wakhe uyamkhulekela nomama uNdlunkulu sishaye izandla bazalwane azafika ubishopi egameni likaYesu.
waseNazaretha uliyashamaya. Ake ngizwe umusi wasezulwini. Yasithi uliyashadaphayile. Ake sithi sadeya uliyahatasaya. Ake sithi shamaya. Ake sithi ula ekhethaya. Setaphayile. In Jesus' mighty name, amen.